Sanibonani. Ngiyethemba ukuthi niyaphila nonke. Ngilinde nje wonke umuntu engene. Maka baqala nje abantu bathi at least 500. Ngizobe sengikwazi ukuqala ke udaba. Okay. Ngiyanibingelela eNingizimu Afrika kuyona yonke indawo. Ngithemba ukuthi niyaphila nje. Kade yagcinana. Angiyena ke nomuntu okhonza ukwenza lezi zinto zo live. Kuthukela nje ucilo uyishayisa endokwini njengoba namhlanje kuthiwa ishayisa endokwini. Ngayibona sengenza ulive. Ngokukhulu nje ukuthobeka. Ngizocela ukuthi nginibingelele bonke abathandi bomculo, ngibingelele ama-Blue Nation, ngibingelele wonke amaciko, ngibingelele wonke umuntu okhona eNingizimu Afrika. Ngiqale nje ngibonge ukuthi sibuya kwimpela sonto enkulu kakhulu la khona beniphume khona ngothilweni nizokweseka umcimbi wenu enothandayo igcwalisa Spring Picnic All White. Ngibonga kakhulu ngoba kubani kuthiwa lo mcimbi anothanda ngalendlela enothanda ngayo, ngabe mhlambe noqozi lokwenza sela ngiphelele, kodwa uqozi saloku lukhona ngoba khombisa ukuthi nawuseka futhi nawuthanda kakhulu. Cha, sizo sakithi angizukuba mude kakhulu, kodwa khona ngizosuka nje ngihlale epointini ukuthi kungani namhlanje nginimemile ukuthi nizoba kanye nami la ku live wami page lami. Ngicela mangaba ningezwe kahle nibhale nje ama comment ngoba ngiyafunda apha mwami wonke. Ningisho ukuthi cha akuzwakala la noma yazwakala ukuze ngizokwazi ukuthi ngidlulise kahle umyalezo. Ngane zakwethu njengoba nazi nani ukuthi ngonyaka ka 2023 okube unyaka odlule ukhozi lakhipha i-competition yabo le yokuhlukanisa unyaka ukuthi wonke umuntu abalaleli abavotela ingoma abafisa ukuthi bengene ngayo enyakeni omusha. Nabalandeli ke bathanda bomculo wami bakwenza lokho ukuthi beyifake i-single track yami eyayithi umjolo lo bayivotela bayifaka kwi-top 10 yaphasa wonke ama-criteria. Yakwazi ukuthi ingenele kwi-top 10 yancintisana nezinye ingoma njengoba umsakazo ukhoze FM womemezelile. Nokutheke kuphakathi ne-competition kwavela izinto ezazithi mina ngixhumana nomphathi stage wokhozi umama uNgcobo. Ngimbiza ngomama ngoba ngiyamhlonipha kakhulu. So lokho okwaba kwahamba kwangena ngisho emaphepheni kwavela nezinto ezithi
ukhozi luyadizelwa whatever, ukhozi lupartnerishe negcwalisa Spring Picnic okumcimbi ohlelwa yimina. Kwavela zonke izinto nje ezazisho ukuthi zishintsha ifocus ye competition. Right ke mina ngangazi ukuthi angeke ngikwazi ukuthi nginga attenda izinto ezikhulunywayo because into engiyaziyo ukuthi uma umuntu bembona abantu ukuthi ubonakala ewina noma kuyona into ayenzayo ubukakala enqoba, vele kuba khona abantu abakhulumayo. Angiyithathanga lonto ngenhliziyo nangokuthi mhlambe ngangazi ukuthi ke avela ayinabo uqiniso, into nje suka ekuthenini vele noma ngabe kuthiwa i-team yawina kuba khona abantu abanye abathothi mhlambe ekukhala ngo-referee, mhlambe kuthiwa igoli beli offside. Ilezo nkulumo nje ezaba khona. Kodwa ke ngifisa ukudlulisa lokhu esizweni sonke. Ngiyacela nje njengoba ngizoqala lenkulumo, ngiyacela ukuthi ngingaphambuki, ngiyibeke ngenhlonipho nangendlela futhi nani engicela ifike ngayo kunina, ngicela ukuthi ifike futhi ngendlela eyinhlonipho. Uma ngabe mhlambe kukhona la engiyibeke khona ngakhomba khona ukuthi mhlambe kube indlela engafikanga kahle kuwena, ungixolele, kodwa inhloso yami enkulu eyokuthi ngiyibeke ngenhlonipho nangesizotha ngoba ngihlonipha umhlaba. Iyona into engiyifundisiwe leyo ukuthi uma ufisa ukuphila isikhathi eside kumele umazi umuntu uhloniphe futhi umhlaba. Ilokho engikwenzayo ngoba angikwazi ungayisho lento engizoyisho la ngoba iyangikhathaza, and ngiyisho futhi ngesizathu sokuthuthukisa umculo. Ngifisa ukubona umculo wakithi uthuthuka ungami ndawonye. Ngifisa futhi ukuthi wonke umuntu akhululeke. Ngizokhulula abantu abaningi la, ngizokhulula even nasi stage ukhozi. Ngiyafisa nje ukuthi ngaba abasakazi, ngaba abaphathi, ngabo SABC, bonke abantu okuzokwenzeka idlulela kuyona le video, ngiyafisa ukuthi bengakuboni mhlambe ukuthi mhlambe ngibeka kabi, but ngiyibeka ngoba sekuyiyona option le enginayo le yokugcina. Wonke ama option wazamile kodwa awasebenzi. Ngilapha ke indaba yami la ikhona. Indaba yami sekuthenini nginenkinga. Inkinga yami iqala ekuthenini isuka kulento le eyayisolwa noma kuthiwa ngixhumana nomphathi stage wokhozi uMangcobo. Leyo nto ke ihambe yahamba yaze yakhomba ukungicindezela, ikakhulukazi ngasohlangothini lakhe uMangcobo. Ngizosho kanjani na, ngizoyibeka kanje. Okusho ukuthi ngesikhathi kuthiwa mina ngixhumana naye kulento competition yokhozi ngawina ngoba ngizwana nawo uMangcobo, uyingxenye yegcwalisa kanye nokhozi uyingxenye yegcwalisa. I think ukuthi leyo nto leyo uMangcobo wayifeel ipressure yokuthi njengamanje from now on ayiseke into afisa ukuyibona ihlanganisa mina mhlambe nokhozi ngoba mhlambe kuzobe kuqhubeka lezo nzolo. Ake ngikwenze le example. Uma kuthiwa ujola nomuntu thizeni, for sure lo muntu ingekho lonto, for sure lo muntu ngisho uhlangana naye ngikholwa ukuthi ungafisa ukuthatha naye isithombe because usuku usufuna ukuprove into ethi akukho nawe la owakwadibana khona lo muntu. Abantu vele sebezovele bethi ingoba vele vele bajola laba bantu, uthola ukuthi ayikho vele lonto, so uzozama ukumgwema vele lo muntu. So yilento eyenzakalayo ke phakathi kwami nokhozi as from now, ukuthi umphathi stage uzama ukugwema yonke into ethinta igama likaKhuzani kulesi stage. So lonto ngithi ngifisa ukunibekela niyazi. Ngizoqala nje okay, ngizoqala le album le edlule. Ezinye izinto ngizozisho not ukuthi mhlambe zenziwe uyena uMangcobo, but ngifuna ukuthi ngiyibeke niyibone ukuthi ngikhuluma ngani.
ngonyaka odlule i-album yami ngayisubmitha emsakazweni le album le edlule aliboli icala kodwa lo album leyo izi yaqala ukuzwakala I think beku April or mangena uMay or kungena uJune kunabantu kunohlelo lwenziwa kuSikiyanga Ngoma la khona bakhetha khona abantu ukuthi bezokhuluma ngengoma lo liyahlelo bekufika lapha manga abantu becela ingoma zami befike betshela ukuthi cha akenime ngaloyo bengifonele abahlonishwe besuke lapha ethi hey bengithi ngiyofaka ingoma yakho lapha ayi kuthiwa wena usudlala kakhulu la so ke sikwazi ukuyifaka leyo ngoma ngiyakhumbula nje ukuthi baningi nje angifuni ukubabala ngamagama but baningi bebethola ukuthi bajikiswa kuthiwa ngeke loyo semdlala nje kakhulu okay kwahamba ngizwa umculo ingoma zami ngadlalwa nani niyayazi le ngoma ngayo akazizwakala album yami kusukela nje uqala unyaka kuze kuzoshaya March April so ngingayicomplain ngoba ngiyena nomuntu okhonzeke nakho complain but lokho ngifuna ukusho ngoba ngizokhulula abantu ukuthi bekhululeke yabo kwaya ukhozi lwaye lwasondeza uKing Zoso umfana nje insizwa isencane ebukakala igxila kakhulu la esabalala enkulu lezokuxhumana leyo nsizwa yafika yasebenza okhozini ngema ngikhumbula kahle yayethula izinkulumo lezi zokuthi kwenzakalani kuMaskandi ngalo weekend kwenzakalani lo Maskandi ngalo weekend yansizwa yaye yaxoshwa okhozini ixoshela ukuthi ifike yakhuluma ngami iyofakazi nayo eyaxoshwa kwathiwa awukwazi ungafika ukukhuluma ngokhuzani leli viki angivike ezayo ukuthi uzobalula izinto ezenziwa lokhuzana ukhuzana hamba khaya bayixosha le yansizwa yahamba and okay ngatshelwa ke mina ukuthi cha lensizwa vele ixoshela ukuthi ifike lapha yakhuluma ngami okay kudlule lapho kuze esigabeni la khona siye sashiwa umfowethu uBK Mchunu kuye ohlelweni ulala ngokuthola umacingwana ngiyaxolisa ukuthinta igama lakho phakathi kuye ke kwaya ngokuya lapha ohlelweni uSikiyanga Ngoma kwathathwa uTshatha wafakwa khona umphathi futhi wekhozi washo ukuthi ngeke amfaka uTshatha lapha permanent ngoba uTshatha umngane kaKhuzani kanjani yabo bengibuza abantu bethi ubangani nomphathi station ngoba akufuna ukubona into lesondele noKhuzani akayifuna ukuyibona hayi sizoqala iGerman to Soccer lento yebhola si partnership no SABC Sport bese sihamba siyocela islot SABC Sport bese nzisa ilot during the week bese sicela ukuthi ngoba ama game angesonto ngakusasa kanti iaudience yethu thina Maskandi iSaturday so besicela ukuthi besifake Saturdays alabafaka mina noBig Zulu ngikhuluma ngento eyenzeka ngonyaka odlule besifaka kuSikiyanga Ngoma but kulonyaka bavuma uproducer bathi no akunankinga ngangena uKhuzani noBig Zulu bezokhuluma umphathi stage wathi no more into noKhuzani cha asangakwazi ukukhuluma kuSikiyanga Ngoma ngabuzwa futhi kwathiwa ubangana lo mphathi stage ngoba akakufuna ukubona into enawe nje akayifuna ukuyibona hey angangazi kunabaculi mina abaphansi kwami bebephansi kwami kumkhulekelwa noSikweletu bengigcina ngazi noma ngihambise isambise ingoma zabe emsakazweni bekuthatha isikhashanyana ukuthi bedlale nabo abafana befeel pressure ukuthi abantu hayi ingoma zethu lapha zingadlalwa yonke lonto leyo ngaze ngafika esigabeni sokuthi ezinye izinto engayibalayo ukuthi ngibuka ngazuthi bazogcina bethwala amacala ami chain network ayihambi kahle angazi ngicela uningitshele niyangibona manje noma ngishintshe enye ifone kuzwakala kahle njengamanje
ngicela wayedwa uzongibhalela ukuthi ngizwakala kanjani. Okay. Oh. Siyakubona, okay. Into engifisa ukuyisho ngiyabona ababhalayo labathi nake nazwana yini, cha akaze nje sibe naloxhumana naloya mama, angazi nawe uyakwazi lokho, angikaze nje ngizexhumane naye ngisho ngaphambilini. Umuntu obexhumanela noZuma kukhulunywa nge-partnership yegcwalisa, nakhona kuyi-partnership yegcwalisa besikhokha, bengenziwa mahala bekhokhwa, yabo. So kwahamba ke kwafika esigabeni nje bengichazile isigaba sebhola. So ke into engifisa ukuyidlulisa kakhulu la ukuthi ngiyafisa ukuthi ukhozi lungafili pressure engekho, Nkosi yami, ngenxa kamphathi station nenkinga nami, mhlambe ke prove point lokuthi provela ababethi mhlambe siyaxhumana ukuthi cha sixhumane bukani lomuntu ngimvimba yonke indawo. Kodwa ke I don't believe ukuthi ungalungisa inkinga ngenye. Lento engikhulumayo iqiniso linje ngoba linjalo, uyazi naye. Nokutheke makufika esigabeni la khona engifila khona ukuthi njengamanje ngiyibona ngazuthi ngiyalimala, ngacela meeting naye nabanye abaphathi nje okhosini ukuthi ngicela ukuza kuyena, ngicela meeting. I think meeting ibingo mangabe bengakuyo phela uAugust, mhlambe beqala uSeptember. Ngacela uNcamalala ukuthi angiphelezele ngihambe ngiye khona sohlangana nomphathi ngiyobuza ukuthi konakelephi, ngoba ngibona ngazuthi impela lokhu ngithola nami impukane ziyadlula ziyasho ukuthi hey lo mphathi akafundi ukuthi lezi indawo wena lapha kulesa stage. Okay, khona kudadlanyana kodwa kuqala kuvela kahle manje. Ngahamba ngayohlala naye, sahlala naye phansi noZuma wayekhona nomunye ubaba ukuthi uNgcobo osebenza khona okhosini, kube usisi uPhelo bese khona kokhosini. Safika sahlala meeting, ngambuza ukuthi konakele kuphi. Ayizange iphume impendulo, kodwa leka King Zoso wayivuma. Washo futhi ukuthi akuvumelekile emsakazweni ukuthi umuntu akhulume ngento eyodwa. King Zoso wakhuzwa ngokuthi akayeke lokho ekhuluma ngokhuzana, waqhubeka so kukhuzwa emremuva. Wayivuma yena umphathi. Yeah, so ngakhuluma naye ngamcela ukuthi cha uma unenkinga ngicela ukuthi angidlulisele ngoba ngifila khona into engiyifilayo ukuthi manje ngibona ngathi khona la engixoxeka khona. And ke uma kushawa kumuntu osuke engeze ubonakala noma eshawa abantu nabo baboni, cause angitetemi, so ngikhuliswa ngokutetema, so akukho lula ke mina ukuthi usheshe ubone ukuthi kunenkinga la. So isizathu esenza ukuthi ngize la public ngizoyikhuluma ngoba sengikhulumile naye, ingoba ihloso yami bengekhona ukuhlambalaza, futhi phela mina ngumuntu olandelwa abantu abaningi, ama Blue Nation agcwele all over. Kumele ngishare nawo ukuthi ngikuphi la engikhona, yabo, bengaboni izinto zenzeka bengazi ukuthi bethawu mhlambe nalendoda ayi-update ukuthi kwenzakalani, yabo. So bayadinga abantu ukuthi ubatshene ukuthi kwenzakalani so that bezokwazi ube understand. So kutheke mangabe so I think umphathi Nkosi yami wathuka, yabo, wathola inhlamba, so akafisa ukuyibona ekuleyo nkinga again. So udecide ukuthi ke azame ukuthi ablock whatever ethinta igama lami kulesa stage, right, of which anginawo amandla ukuthi mhlambe leyo ngayilwa kanjani. Ukuthula ngisengithule kakhulu ngingayikhulumi lento le
manje ngiyabona ukuthi abantu bazogcina bengayazi iposition yami ngoba ngiyabona kunabantu abathi Khuba khipha qhawe sikufaya ngomeni yonyaka uhlukanisa unyaka kube once ngibuke ngithi abantu abazi Nkosi yami ukuthi kwenzakalani. So into eyenzakalayo ngila ngikhona kunengoma engiyikhiphe noJumbo ethi noma ungavala yena uzovula. Leyo ngoma abantu bawufakazi mangirong akangitshela oyedwa yahanjiswa ikhishwe ngoSeptember uqala yahanjiswa emsakazweni iqeda nje ukukhishwa namhlanje akazizwakali emsakazweni akazi izidlali. I'm not sure ke ukuthi abakhiphe after September bakhona yini esebezwakele mhlambe ngawo ukuthi ke ayikalalelwe ingoma esabhithwe ngoSeptember mangabe nazo ingakazwakali mhlambe mangabe kodwa sezizwakele ikhishwe after labo cishe inhlanhla yabo. So uthe esuka lapho umphathi walokhuza wazo gijimela ukuzovimba angithi uyalalela uyezwa uyabuka bana social media yabona ukuthi ngizokhipha nge-15 November wagijima for the first time umphathe gijima eyoshuthi ke siyavala kusasa yabo ozokhipha after la angakangenele i-top 10 right. Why ngisho njalo uninganizwa kabi ube ngathi ngithi ngikhalela indaba zo top 10 no ngisho ukuthi umphathi nokhozi ningaze nixake ize nivimba abaculi kunabaculi abaningi kabi abasazo release futhi abazokwenza ingoma ezothandwa abantu bakhona naba releaseile after uNovember uOctober lo bekuvalwa ngawo abazokwenza ingoma ezithandwa ngabantu abadinga ukuthola ithuba noma ke umncintiswano vele kuwabalaleli abalaleli bazodinga ukuthi bethola ithuba lokuthi ingoma zabo incintisane emsakazweni wethu. So ningaze nihambe nivala nize nithi mhlambe nivalela mina unyaka ngoshayile khona lapha station izwe libuka lapha ibalo ziyanitshena ngo2020 ngawushaya unyaka ngo2023 futhi ngawuphinda ngobhabaza. So ugijima uhamba uvala ukuthi uzokhipha lutho uthe umphathi mayivala wamemezela ukuthi emsakazweni ingoma kuziqualify kumele kuba ukuthi iyavela kwi-system yokhoza ukuthi iyadlala emsakazweni. Okwesibili leyo ngoma ingoma enjani ezobe ivotelwe ngabantu. Okwesithathu kube ukuthi ingoma ephakanyiswa abasakazi. So ke angazi ke noma kule engiyeze noJumbo still njengoba ingadlalwa mhlambe kufuna ukuthi ishawe leyo criteria kuze mhlambe ingakwazi ukuthi incintisane lapha kuleyo mncintiswano. So ngibona ngathi kuvaleleka abaculi ngokungenhloso nani inkosi yami nithi ngizama ukuvimba no ningangivimbi. That's why ngithi mina la namhlanje ngizomemezela ukuthi umncintiswano yokhozi ngokusemthethweni ngizomemezela ngithi umncintiswano yokhozi angeke ngisakwazi ukuthi ngiyingenele ngoba ngifile ngazi ukuthi kune pressure ekumphathi stage ukuthi mhlambe ngoncintisana namhlanje kugcina kuyina umuntu oyedwa. I do understand ukuthi ngiunderstand ukuthi ngine following abantu bayangithanda kakhulu vele mobe umncintiswano la umele kuvote khona ngizoshaya lo nyaka unyaka nonyaka sayithi uyathanda noma awuthandi vele. So ukuthi mhlambe uthi ukugijima uzovimba ngoOctober uzovalela abanye abaculi abasazo release mozokhumbula ingoma njengoma leningi ingoma ezakhishwa la ko November 20 bani ngoNovember zahamba zoncintisana enyakeni futhi wonke umculo ongakakhiphi njengamanje from hip hop from afro pop gqom kuphi abalandeli abasezokulithola abalaleli abasezokulithola ithuba lokuthi befake ingoma zabo ngenxa yokuthi mhlambe nibona ukuthi ma nibavulela abafowethu nizobe nifaka ukuthi mhlambe kuphinde umuntu no mina njengoba ngikhona angisoze ngaba proud
ngokuthi kube yimi ngedwa yimi unyaka nonyaka angisoze ngaba proud nami ngiyayidinga i-competition ngiyayidinga i-competition because ngigcina nami ngibhoreka kahle ngigcina ngibhoreka akekho umuntu ongafisa yena ukuthi kuhlabana yena nje unyaka nonyaka kuhlabane noma njalo makuthiwa na i-top 10 ngena mina because vele ngizongena if kunengoma ekhona ngiyireleasile vele bazongifaka abantu baningi vele bazongifaka kufaka malokuzana ama-SMS so ngeke ngibe proud ngokuthi nakulonyaka ngizongena nangonyaka ozayo ngizongena no kunabaculi abaningi ikakhulukazi emaskandi abasebasha okumele abantu benikeze ithuba lokuba empowerisha ngakhuluma abafana abancane abanjengomjolisi oMafikizolo baningi abafana oyinsizwe ezikhona omaganga bashaya ingoma lo oshayela ingoma ethi uma umthanda edlala ngawe ingile ngoma mayikayithinta leyo mfo ugcwala izwe lonke unyakaza wonke umuntu yabo lezo nsizwa ziyadinga nazo ukuthi zithole ithuba lokuthi abantu benikezwe ithuba lokuthi lezo ngoma bekwazi ukuthi beyivotele angeke nami ngibe proud ukuthi njalo makuthiwa na i-top 10 ukhozi kumele kufakwe ukhuzana njalo makuthiwa na i-top kumele kufakwe as if manje umculo ungami kaMaskandi no umculo kaMaskandi ungami ungabafowethu bonke abawuculayo abadingayo abalaleli ukuthi benikezwe ithuba lokuthi nabo bevotele ingoma zabo zingene lapha nanokuthi siyashiyana la kuMaskandi kunabantu abanabalandeli abaningi njengami so uma kukhona into evotelwa uvele ngizonto ngizongena so umele lokhu kwazi nje ukuthi kushuthi kahle ngafuna ukuthi kunyaka nonyaka bonke lamanye ama-genre asophinda lithola ithuba lokuthi ahlakahlukanise unyaka ngoba kuzofuna ukuthi uma ngabe ngingena lapha ngiyangena nami yabo njalo ngiyangena so nami lokho angenzi ngibe proud njengoba ngishilo angenzi ngiyiqatshe leli thuba leli lidinga noma ubani abaculi abaningi balidinga bakaMaskandi balidinga begqomu balidinga begospel wonke umuntu uyalidinga so manje makuzohlezi kuyimina engihlukanisa unyaka kuzogcina sokunganasana msoko njengoba ubona iligi ukuthi kade amaqembu agcina kuyithola mhlambe waze waphela 10 years amaqembu noma mhlambe 8 years ithathwa i-team eyodwa gcina iligi ingasenawo umfutho noma ingasenawo lo njabulo nje ebakhona so into engizoyisho la ukuthi cha imncintiswano yokhozi angizokwazi ukuyingenela kusuka manje ngifisa nikhululeke ukhozi FM ngicela lukhululeke phakathi enhlizweni Nkosi yami ungavalela abaculi nibanikeze ithuba Nkosi yami abalaleli bekhethe yonke ingoma abayifunayo ukuthi ingene ngoba lento ngiyazi mthe lento ukhozi bilivamise ukuthi ingoma ziqokeleke ko 15 December uyanantsweleke ko 19 December ukuthi abantu abavote but ngabuka ukuthi after ngihlukanisa unyaka ba feel that thing ukuthi angeke kuzokwenzeka kube umuntu oyedwa yabona kuzokwenzeka lokuba umuntu oyedwa asivele bebevamise ukuvala ngolesibili mina ngikhipha ngolesihlanu yabo ngithi awubheke ukhozi uyijethi ngifuna unyaka yabo so ngiyafisa nje ukuthi ninikeze abaculi bonke ithuba binabo Nkosi yami beparticipate le nto yenu yokuhlukanisa unyaka inhle ngeke ngiyisole inhle iyalikhulisa futhi artist kakhulu iartist neartist iphupho lalo ukuhlukanisa unyaka i-artist na-artist iphupho lalo ukuhlukanisa unyaka uma ngabe ngakuthola enhlizweni zenu ukuthi lento engishoyo niyithole enhlizweni zenu bavuleleni abaculi lento yokuthi nivala nje nge-31 leya nto Nkosi yami nanimaka mina nazi nivala nge-15 kwathiwa kuvala nge-15 ukuqoka nge-Friday ngathi ngosuku engilokhuza ngalo so ningana stress bengekho nje kulento unyaka bengekho kube kuthiwa mina bengifuna ukuhlupha mina bengizohlupha ngiyayihluphela ngiyazazi ngiyahlupha nje so wonke umuntu bemincile ukuthi yazokhuzana akazohlupha no angihluphanga ngiyekile kanti hayi ukuthi nginike ngoba bezongithatha mina kuthiwa bengifuna umntana bengigugula nje isilwane phela uyabona yena ukuthi isilwane sesimehlabo buka la yabo isilwane la mangibuka la uzoxhopheka mangabuka la amehlo uzoxhopheka yabo so isilwane lesi bengizonithatha nje yabo so nje ivuleni ingoma kaJumbo okhosini ningeyivali ingoma kaJumbo uNkulunkulu wami ivuleni ingoma kaJumbo akafune enyaka ivuleni nje ivula akazasho ufuna unyaka akaze nimbone campaigner msana ukuvala ingoma kaJumbo ngoba nisaba mhlawumbe ukuthi kuzothiwa ifuna
izophasa icriteria ukuthi ikhona kwilist, iphasa icriteria ukuthi ivotelwe abantu bami, bese no, nina yenzani nenohlelo lwenu ngaphakathi ukuthi manithi umuntu osekwahlukanisa unyaka mhlawumbe akahlukanisa unyaka for the next 5 years ukuthathela abanye, mhlawumbe umuntu onikena neze ithuba wangena, mhlawumbe nenze izinto ezokwenza ukuthi zidedele amanye ama-artists nabanye abantu. Njengoba ngisho nje uMaskandi awungami nje uMaskandi, ungabaculi abaningi abahlukahlukene. Angeke nami kungichaze njalo ngonyaka nominatewa ngilokhu ngingenela top 10, njalo ngonyaka lo ngene top 10, njalo ngonyaka lo ngene top 10, becindezelwe abanye abaculi abancane abangenayo following. No, lokho nami ngeke ngihambisane nakho. Ngiyafisa ukuthi abaculi bekhule futhi ngoba nami ngakhula, nami ngiyingane yokhozi, ngikhuliswe ukhozi, ingoma zami bedlala kukhozi, nginikezwe ama-interview okhozini, ngenziwe yonke into okhozini. Ngeke ungichaze ukuthi uma kwathiwa na unyaka so kumele kuthi njalo votani bantu na unyaka votani no, yabo. Mina ngishaya ikhanda nje ngihlehle ngime lapha emuva, ngikhuphulele isikole sami bese ngiyimela lapha nemuva, yabo. Yabo leli bhilidi lase Dubai lekuthiwa yini le bhilidi lelithi ukudlula wonke amabhilidi emhlabeni, kuthiwa le bhilidi ligade ukuthi ima kwakhona izwe liyoke lithi likhuphula ibhilidi kancane nje liyabadlula, liyanyuka nalo liyedlula. Nginjalo ke mina ngiveke ngithi 1 bese ngima lapha makuthi ngithi 2 bese ngihlala ngime lapha makuthi ngoba khona mina into uma ngifuna vele ngiyifuna nje, futhi abantu abangilandelayo bayazi nabo ukuthi mina angingeni la ngisuke ngikhona kuthiwa ngingenela ukuthi ngizoshawa shawe ukuthi ukhuza nihluliwe tuhluliwe ayilutho angeni. Mina bangabe ngisentweni owazi ukuthi ezami ziyazi ukuthi ukhuza nisuke engenele lonto ukuthi yowina, bayazi ama-Blue Nation abantu engayiphela uNkulunkulu abangithandayo abangivotelayo ngayo yonke indlela ukuthi belekuze. So ngizocela nje ukhozi ukuthi ake liqaqele abalaleli bethola ithuba, kuseza abaculi laba basazorelease, aseza abaculi basazorelease base yituta abanye to speak, yabo bazorelease kuzoshaya ukuphela lenyanga le berelease abaculi, then banikeza abalaleli ukuthi abasho ukuthi babone ukuthi ningalokho nivala umuntu bengashongo ukuthi ufuna ukungena, yabo. Ngoba njoba ngingangitshela nje ukuthi wangitshela uMthobisi ukuthi kugijinwa nje kuthiwa guququ kuthiwa kuzovinjwa mina, yabo. Uyakhala umphathi ukuthi Nkosi yami lento unyaka sizoyenza kanjani, ngoba ukhuzana nabantu bakhe, yabo. Namuzwa umphathi ekhuluma labana okhozini, wafike washo hamba niyobheka i-video lapha elungeni ku-Facebook okhozi. Uyasho umphathi uthi Nkosi yami siyacela ningavotela umuntu, votelani ingoma ningavotela umuntu. Uyakhala umphathi, ukhathazekile sizwe saseMzansi, ukhathazekile umphathi okhozi. Nina uthi nina niyavota, nina yathukwa yena, nina niyavota. Ile criteria uma uthi abantu abavota, abantu vele bazovota. Unfortunately nje ke ukuthi futhi vele lapha kwi-top 10 mawufaka uMaskandi nje owazi ukuthi uMaskandi uzowina, lokho nje okwazi ukuthi unyaka uzohlukana ngoMaskandi, yabo. Okwazi unyaka uzohlukana noMaskandi. Konje 18 leya ngoma leya 18 leya ngoma leya le yabo number 1 yabo number 3 18 bani Nkosi yami 18 leya ngoma khona le ngoma leyana 18 aningibhalele le ngoma, anibhalele le ngoma le yabo number 3 lapha le kwakuthiwa yona wafuneka ihlukanisa unyaka le yokuza lapha 18 manje. Cha, angisekho into zokuhlukanisa unyaka ngane zakwethu, sengihlala sengithethe umhlala phansi, mhlawumbe unyaka sengawubhoboza lapha umhlobo wenene ngiqunthule lapha kuyigagasi, yabo. Kodwa nje ukhozi ngichaze ngokuke ngawubhoboza unyaka bakwethu, cha sengugobozile abafethu hayi kabi ubhobozile lo nyaka.
umphathi uzogcina esethi hey umuntu okadlala unyaka akadlala lokho zini umthetho yabo baba ubambekile yabo. So ngiyacela ama-donation angena umuntu wenhlamba nayo yonke into mangiqeda lo live angenithumi ukuthi ngicela niyothuka istation Ukhozi, angenithumi ukuthi ngicela niyothuka uMangcobo, angiphasisi lokho, angihambisani nakho. Mina nginitshela ukuthi lento yonyaka no ngicela ukuyiyeka ngoba Ukhozi luzoze luvimbe abaculi abaningi abafuna ukuparticipate ngoba mhlawumbe luthi lumaka mina ukuthi mhlawumbe ngalokho ngibuya ngizohlukanisa unyaka. Of which iphuze elivalid lishoda nje ukuthi bona bele address kahle ukuthi no umuntu osike wanqamula unyaka sicela ngawuhlukanisa unyaka mhlawumbe for iminyaka emilandelayo 3 or 4 or 5 or angangeneli yabo kungenela abanye ngoba ngisamile ekuthenini baningi omaskandi abalidinga uleli thuba, baningi bayazi nabo futhi abalibhekile, but abanye abana following noma bithi bayakhankasa abanakiwe kodwa ingoma zabo ziyathandwa zishaya ama views amaningi kabi ziqopha umlando left and right, but abanakiwe yabo abanakiwe ngoba following injani ayiqualify. So ke mina ngebutho lami le Blue Nation mina ngincenge nje ukuthi nginike namavoti onje ayingeke ngeke nina nenze imali mina ngale yanto ayingeke ikhona manje yabala la hey izavote ezabhathi hey usho ukuthi Ukhozi lahamba no 2 million rand hey la akushiyana ama cricket hey oh hey zobona khona senza kanjani ama donation zizoyicoca ukuthi khona nizobaxhasa ngevoti lethu noma kodwa engifuna ukwazi umuntu ezomxhasa ngevoti uzowina, obvious uzowina. Yeah angachomeli phela mina hey cut yeah bafowethu ngiyabonga kakhulu ithuba yeah ngiyabonga kakhulu. Ngiyabona abantu bahleka kangaka uMarustan ulungisani Marustan yeah. So bengizokhulula nje bafethu Ukhozi naba amaphepha ningakhuluma into engayishongo la ngizokhulula Ukhozi FM ukuthi cha unceliswa noKhozi ngeke ngibe ingxenye yawo ngeke ngisaba ingxenye yawo abafethu abakhululeke bengalo becingana nami uyabona nje ngingafonelwa insizwe yangakithi lapha na esebenzisa isandla saka left athi okuthule nje nkosami uthule nje ukubayeke noma abanye amaskandi asangenele ngoba siyavuma kuyawinda siyavuma yabo. Yes, so yeah bafethu umaskandi awube munye, umaskandi othando, umaskandi siyawuthanda, abalandeli bakhona ngiyabathanda bonke, ngiyanithanda nje bonke, akukho kwengushilo la okuphoxayo noma kuphi ngoba ke inebhadi senzongiphendukezela inkulumo ningisongele inkulumo. Ningakhohlwa ke bafethu i-album yaphuma ngoLwesihlanu ngomhla ka-15 abantu abahambe beyo hawu kanjani akusayiwe ey'tolo abalindele ngedatha labo. Ngizorelease ama-online stores, angizorelease kuma-social angizorelease ama-physical yeah, awuzokuba bika ama-CD, awuzokuba bika ama-USB, ngizorelease nje ngilapha ku-online phela. Hamba ufike uyitholele ezakho ngomsombuluko ngidedela icover bafowethu ngoLwesibili ngidedela ngoLwesibili ngidedela uhlu lwengoma, ngoLwesibili ekseni ngoLwesithathu ngidedela ipromo ezobina onjinji kanye ngoLwesine bese ngidedelela ingoma nje yodwa sisentabeni lapha esike sivamise ukuqinqa khona manje sinensizwa lapha olokhuzana yabo. Sasa ke kusaba phela sihlangana lapha na kuyizibonela ekhaya elisha, uyangikhumbuza lapha na ubani lo uyangikhumbuza ngisabonanga eCape Town ngizobe ngikhona ngizoshaya ingoma
kuzobe kumnandi, kukuhle, kudelile. Bafowethu, asihlanganeni khona, ngizobe ngikhona. Bafowethu, halala njalo. Ndiqhubeke njalo, nginifisela inhlanhla, nginifisela impumelelo ngaso sonke isikhathi.